Ayibonga inkosi bazalwane. Obhekela phamana lokho njani? 12. Siyabikela nonke bangcwele egameni lika Jesu ntambama. Hayike ngishilo ngathi sizongena sizoqondisa isoyi. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu nantambama osasigcinile ngoSambulo ke nanyangazi kumntwana kaNkulunkulu ngisindisiwe. Yamba nabafowethu ke la sizofakaza ngoJesu ntambama namandla akhe okusindisa abantu ezonweni. Amen. Hamba ke nobhuti Ayanda nobhuti Thulubheke basindisiwe, bayabonakala basindisiwe. Umuntu osindisiwe uyabonakala. Basindisiwe ke kodwa ke bazoyifakazela. Amen. Sanibonani, ngiyabingelela bonke ababukeli bethu inkulungwane zababukeli esinazo. Igama lami nguThulubheke ke ngoGumede isibongo. Ngokuzalwa ngizalwa endaweni yasePotchefstroom, ngakhulela khona, ngifunda amabanga aphansi kwaze kuba ngiya kwaphezulu khona. Ngabe sengize eThekwini bese ngizofunda kaNgqonde Bansi. Ngamukela ivangeli ke lika Kristu ebusheni bami noma ebuncaneni bami endaweni yasoShabeni. Kwakushunyayelwa khona ivangeli lokusindisa umuntu ahlukane nesono. Ngizoyikha phezulu ke ngoba inhloso nqangi yokuthi sibuthane nje ukuthi sizokhuluma ngamandla okufakazi uma ngabe usuhlangane negama lika Jesu.
ngoba wazi ukuhlangana negama likaJesu kungabi khona ubufakazi. Waqala nje wahlangana negama likaJesu wabese waphenduka esontweni waba umqubo ohlala lapha ya waziwa ukuthi thuthi ihlala uthuthi sound utshekula uthi ibambe phansi ibambe phezulu kodwa ungakhulumi ukuthi uhlukene noma cha yini nezono. Nami ke ngafika eThekwini ngasonta kwamnandi ngathola isonto lami engangilithanda nengilithandayo futhi ngasonta kamnandi ngathi ngathola isikhundla sokuba u-youth leader ngathola isikhundla sokuthi ngibe i-worship leader. Kodwa kwadla ukuthi zonke lezi zinto ngizithola angihlangananga namandla, ngihlangane nabantu abashumayelayo. Indaba izovela mase ngigila amalumbo. Ngigila amalumbo ngiku-worship team, ngigila amalumbo ngiphethe abantu abasha. Ngiyamethisa, ngiyajola. Ngenza yonke into nje yenziwa umuntu ongakhona. Manje bese iyacaca ke lento ukuthi kanti kahle kahle angihlangananga nale gama likaJesu elisiza umuntu limsindise limkhulule ezonweni. Ngizocela ungifundele ukuthi uMagwenyane uJohn oqala uverse 9. Uma ngabe ngifika ke unyaka nje mawuqala unyaka sekuvela izindaba zokuthi hayi ke usuzobubaba. Hey, ngizobubaba kanjani? Ngiyazi ukuthi ngiyashumayela. Ngizokubona kanjani? Ngiyazi ukuthi ngiphethe abantu abasha. Konakele phela manje futhi sekumele liphume ibhantshi lokuthi ngiyi-youth leader. Kumele liphume ibhantshi lokuthi ngiyajekula mina. Ngithi uyibambe phansi ngithi insizwa noJesu. Ngoba ngisho ungakusho nje umemeze uzube nalento enithi yini i-organization noma i-movement. La waqolele eThekwini ngisho ungazube nayo. Kodwa bongabe ungahlangananga negama likaJesu namandlalo wahlukana nezono uyojekula ubala nje uyosho esikugwini. Amen. Uma ngabe ngifika ke ngisaxabo ilezo zinto ngizigundele nesigegedlana sami ikhathi yami ivumelekile iyagundwa bonke abantu nabafundisi bayayigunda ikhathi kulungileke. Nami ngizigundele ke ngizibanjelwa amabhluku ngigqoka amabhluku amancane ngoba phela ngibamba istyle nami ngifike eThekwini ngithatha ivangeli lokuhlatha emakhaya ngifike eThekwini ngabona ukuthi ngizosala ngize ngibe nayo intombi ngize ngibe intweni. Ngifile labazalwane bayafakaza ke bafunda lezi ngicela ungifundele mfethu. 1 John chapter 3 uverse 9. Lo ozelwe nguNkulunkulu akenzi isono ngokuba imbewu yakhe ihlala kuye futhi akanabona ngokuba uzelwe nguNkulunkulu. Ngafika kufakaza lezi kwathiwa lowo nje ozelwe ngale mbewu kaKristu akasenzi isono. Ngithi ngiyazibheka ngibhajiwe kuzona futhi ngendlela engifundiseke ngayo nendlela engiziqeqeshe ngayo ngiyakholwa ukuthi njengoba ngidla izono nje ngiphila kwigrace. So ngiqeqeshiwe kulento yegrace ukuthi sihambe nazo ngoba sisemhlabeni we are kingdom minded siphila into ye-kingdom engahlukani nezono kodwa ihamba nazo ngoba masolamukela ivangeli noma masewamukela uJesu ayikho into engakhipha. Ngisho nje ngingaba nentombi zami eziwu4 noma eziyesihlanu kodwa mengabe nginale intombi ngoba ngamukela uJesu ngezulwini ngoba akekho umuntu onamandla ukuzikhipha ezulwini. Ivangeli engasengishunyezwe lona ngilithanda futhi ngoba nezono ngangiyithanda. Kodwa ngafika kufakazwa lezo kwathiwa nje lowo ke ozelwe ngale mbewu akasenzi isono. Ngaqala ngazibona ukuthi mina ngiyazenza nje. Pho ngikephi la? Ngicela ungifundele uverse 6 wakhona. Lo ohlala kuye akoni. Kwathiwa lo ohlalayo kuye akoni. Angithi nami phela ngiyitshethi ngihleli kuye. Ngona kanjani pho ngihleli kuJesu? Wona kanjani uhleli kuJesu? Unezintombi kanjani uhleli kuJesu? Udakwa kanjani uhleli kuJesu? Ngoba phela izono lezo. Noma ke mhlawumbe ngesiGreek izono ezinye izinto esingazazi. Mhlawumbe ngesiHebheru izono ezinye izinto esingazazi. Manje lokho ukuthi ke ngiyazidla izono angizidlalisi. Futhi ngiyahlabelela. Ngiyayifakaza futhi lembudane efakazwayo. Kodwa izona ngiziyekanga. Kwathiwa lowo ohleli kuye unjani akasenzi isono. Lowo owonayo akambonanga. Lo owonayo akambonanga. Angithi mina ngifakaza ngoJesu abantu ngibakhombisa iphambano ngibakhomba kuJesu.
kodwa lithi izwi lo nayo ethi uyakholwa usindisiwe kushuthi akambonanga uJesu ukhuluma ngenzwa bethi. Ngicela uqhubeke mfowethu. Futhi akamazi. Akamazi. Odlizono. Umuntu odlizono nje akamazi uJesu. Ngisho ngakhuluma ngisho ngathi ubaba wakho umfundisi. Yeah. Ngisho ngathiwa wazalelwa kusonto sikole. Mawona nje. Wabhabhadisa ungakakwazi ukukhuluma. Inkinga phela vele ileyo. Ukuzalelwa esontweni bese uthethe uyakholwa. Ngoba nakuba wakhe ekholwa noma wakho. Kukhulu inkonzo kakhulu. Uyena owanikeza abazalwane indawo yokuthi bakhonze. Ubese uthethe lokho kuyongenisa ezulwini. Manje nami ngumuntu onjalo. Ngazi ukuthi ngakhola ngumncane nasekhaya ngihluphi. Ekhaya ngihluphi nje ngiyahlupha la esontweni. Angihlupekayo. Futhi mina ningifica ivangeli ngivule kahle ngivulele ekhaya elihlubekelayo uyabonje vele ngikhuliswa umzali wami futhi oyisangoma ngazi ukuthi mina ngikhule nje ngazi ukuthi imithi iyasebenza. Angithi uyabona noma so ukholwa mangahlangananga kahle noJesu lamandla engafikanga kahle uthi noma ngabe izinto sezenzeka la kufuneka ukholwe khona. Ithi angiphela lithi iBhayibheli ukholwa kuza ngokuzwa izwi. Yeah. Manje ke masolizwile izwi ube so uyakholwa ukholwa izinto ezibhalwe la ezwini. Manje mina angithi angihlangananga namandla noma ngathi ngiyakuzama ukukholwa kodwa ngoba amandla wekho ngicabanga nalezi zinto ukuthi umuthi ubukwenza ukuthi angithi yabo nethemba lika Jesu osindisayo liyamba libe lincane kodwa ngiyalibonga ivangeli engafika kuqiniswa ngalo kwathiwa nendodana unobufakazi. Manje ke siyafakaza ukuthi uJesu ukhiphephi. uJesu nami ungikhiphe emanyaleni. Amen. And into angikhiphe kuyona angicabangi ukuphinda kuyona. Angicabangi nje. Futhi ngiproud ngaleli ivangeli lokuhlukana nesono. Finish. Lokuhlukana nje nesono. Ngihlukane nobufebe. Amen. Ubufe uyabona ke lezi ezinye izono nazo zinkulu zibalekile kodwa lesobufebe awugonda lesobufebe simbamba umuntu eshumayela simbamba umuntu efakaza simbamba umuntu eMC owaziwayo kodwa manje ubufebe nje Nkosi yami athi asuka lapho abantu ijiki ngoba incenza namhlanje ziyadakwa nje ngizikholwa mina ukuthi angidakwa. Angazi ke nathi ngihleli nazo la noma nani ngiyahlapha phakathi kuDisemba mhlawumbe bahlaba asomi mhlawumbe ngiyabagudla ngoba ngiyagudlwa ngalezi zinto so angifuni ukunigudla kodwa umuntu uma ngabe sehlangene naligama uyageda kukho konke anginikeza abanye abafuni nabo bathi ukufakaza. Amen. Ayibonge Nkosi uJesu muhle Jesus ngiyalibingelela egameni lenkosi yami uJesu Kristu. Amen. Amen. Igama lami Ayanda Magwenyane ngizalwe eMaritzburg. Ngiyambonga kakhulu uJesu. Nami ke ngizalwe ngisonta ngithanda isonto and everything. Kodwa ke nje ukuthi kuyasontwa ekhaya kubuye kuhlatshelwa amadlozi kuxubile nje konke kwenziwa. Kwazi kube ngifike eThekwini ke eVarsity la ngafunda khona izono zonke ezobufebe ezokudakwa ezokuzalisa ekhaya. Mina ngingasakhetheki mfana ntombazane ngangiqhoboza konke uJesu engekho kodwa uJesu enomusa wayithanda impilo yami ngokuthi athumele izwi lakhe. Uma ethumela izwi lakhe owayeshumayela wathi akukho okufihliwe ongakuvela kube sobala. Lapho zonke lezi zono ngizidlela ebumnyameni ngoba manje ngisaba ukuthi ngiyasonta futhi esontweni ngineyikhundla. Waswathi ufikile uJesu akawudiyana basefeso ifactory yezono ayiwe. Yahlabeka inhliziyo yami yahlabeka ngabona ukuthi kukhulunywa nami. Ngibonga lo musa ukuthi ngibe naleyo nhlanhla ukuthi ngibone ukuthi kukhulunywa nami. Ngiyacela sifundeni kafishane ngifuna ukufakaza ngaleli lizwi uJohane ivangeli kaJohane chapter 9 sifundo 39 kuya ku 41 bawuphethe isizulu.
angifundele ngibonile ukuthi uGumede yafundelwa uyikhathapila Yes. Man of God. nami ngicela ukufundelwa Chapter 9 verse. Verse 39 kuya ku 41. John chapter 9 verse 39. Wathi uJesu, mina ngizele ukwahlulela kulelizwe ukuba abangaboniyo babone nababonayo babe yimpumputhe. Labo baFarisa babenayo bezwa lokho bathi kuye, pho nathi siyizimpumputhe na? Wathi kuJesu, ukube beniyizimpumputhe ngaba nina sono, kepha manje nithi siyabona, isono senu sihlezi. Amen. Amen. So ngidumisa lo musa ke bafowethu ukuthi uJesu angenzele wona. Ngibone ukuthi noma ngivuma ukuthi ngiyimpumputhe, ngingathi ngiyabona kodwa ngibe ngingaboni. Ngoba lithi iBhayibheli la abaFarisi uthi uJesu isono senu siphezukweni ngokuthi nje nithi niyabona nibe ningaboni. Ayikho into ekwazi ukusiza umuntu bafowethu, especially esonweni sobufebe. Abanye baye bengathandi, omunye nje emhlabeni usande ukuthi mekukhulunywa leli gama umzalwane, mekukhulunywa leli gama vele kuhlasimula umzimba abe nenkinga. Yanyakaza. Ngibuza mina ukuthi ke shuthi wenze njani mase efice eBhayibhelini elingcwele, mhlawumbe uyaquleka. iBhayibheli likhuluma ngofebe liqala lize leyofana ngoba uNkulunkulu uyamzonda umuntu ongenaso isimilo. Yebo. Uyasonda leso senzo sokuthi umuntu aphile kanjani. Ingakho kwenziwa umshado ukuze umuntu angaphili noma kanjani. Yebo. Yonke into yenziwe ngohlelo lukaNkulunkulu. So ngiyamdumisa kuJesu noma angithola senginengane. Angizanga ngithi sengikholwa ngahamba ngayohlala kaMfundisi. Ngahamba ngayohlala encekweni ethile. Ngakhohlwa ingane kodwa iyondliwa iyanakekelwa. Yebo. Nangayo ngiphakamisa uJesu, ngidumisa uJesu ngoba uma uyisoni esiphendukile uyarealize ukuthi kufanele ama consequences esono kuba unawasuki noma ngathiwa ke usuphendukile, kodwa kubalekile ukuthi uveze ukuba responsible for lawo ma consequences lawo. Uvele ukuthi usuyaphila manje uphendukile. Awulo ukuthi hayi phela ngangisayisidalo esidala sengisidalo esisha. Ingane ibe intandane ukhona. Ngokudala kudlulile nengane. Umuntu lithi iBhayibheli umuntu maye beKristu uyisidalo esisha. Lithi okudala kudlulile. Mase lithi bheka sekuvele okusha. Okusho ukuthi kufuna kubonwe lokho kusha kushiwo ngomlomo. Akusiki theory le bazalwane. Impilo le. Emayifika kumuntu imanifest. Ifika njengembewu kumuntu. Ifika into yokuqala nje iqeda isono. Uma iqeda isono bese iyakhula, bese ithela izithelo zokuphenduka. Amen. Abantu abaningi bayikhohlise ngokuthi banomoya ingcwele, bashayile ime enkulu, bagingqike phansi. Yebo anginankinga ukukhuluma ngelimi, anginankinga ukugingqika. Kodwa into ebalekile izithelo. Ngoba uthe uJesu bayonazi ngezithelo. Hayi ngokuthi ninomsindo kangakanani. So into ebalekile noma siyenzele le session ya life ukuthi umuntu umehlangana noJesu ugcwala ubufakazi. Akwenzeki umuntu ahlangana noJesu angabi nabo ubufakazi. Amen. Ngoba uJesu asikaze simbone ngamehlo. Yes. Amen. And ivesi kade lifundwa uGumede ku 1 John lithi khona la fela isikhona umuntu owenza isono ungokaSathane. Amen. Bese lithi uJesu ubonakaliswe ngalokho ukuthi ayichithe imisebenzi kaSathane. So uJesu indlela esimbona ngayo manje yinye ukuchitha kwemisebenzi kaSathane. So uJesu umefika echitha imisebenzi kaSathane ngeke kungabi nabo lokho ofakazi ukuthi uJesu ufike ngiyindodana kaSathane. Yebo. Kodwa wafika wachitha imisebenzi kaSathane ngayindodana kaNkulunkulu. Amen. Sengigcwele umoya engisho ngaye ngithi Abba Baba. Amen. Hallelujah. Amen. So izwi lenkosi linjalo.
into esizoyigqugquzela nesizoyitshala especially kubantu abasha ukuthi abantu abasha abafunde ukufakaza ngoJesu. Amen. Ukuze kuvele ukuthi banayo uJesu. 2, ubufakazi buya kubiyena. Mina njengomuntu ofakaza ngalendlela engifakaza ngayo, akekho umuntu wesifazane noyisindindo esingakanani, noyisifebe esingakanani onesibindi sokungiqonda. Ngoba uyazi ukuthi mengiqonda noma ngithiwa bengivakashile esontweni lakhe, mhla ngibuya ngiyoma phambili ngisho ukuthi ingceka zigadelo yasisi lo yami. Siyaseba ngenkonzo. Uzozwisa. Yabo. So ukufakaza kuyakubiyela ngoba phela bazalwane umuntu uma esase kulomzimba lo mzimba lo uwumgqomo lapho kuhlala khona isono inyama. Lisho njalo izwi lenkosi uRomans chapter 8. Lithi isono salahlelwe enyameni. Bese amaGalatians 5 athi inyama ifuna okwenyama, umoya ufuna okamoya. Ziyanwa lezinto zombili zimelene. Mase lithi mina ke hambani ngomoya ukuze ningaphumeleli ukufeza inkani kwenyama. So ukuze ungazi ulingeke ezinye izinto zidedise nje sisekude ukuze uhambe noJesu ukhululekile. Ngoba okwesibili niyayithanda nemishado. Nifuna ukufela, nifuna ukushada. Nifuna ukufela, nifuna ukushada. Wonke lama consequences owaphila ebusheni ngeke angakulandeli emshadweni oyongena kuyo. So ukuzigcina kuJesu ungawenza amandla kaJesu abe yize ngokuthi uphila noma kanjani. So ukuzigcina uzimisele ngoJesu kwenza ukuthi noma usungena emshadweni udle izithelo zosebusheni bakho ukuthi uphile kanjani. Kodwa uma uphila noma kanjani ngeke ngingakulandeli lokho. Ngoba uma ungene emshadweni ungene ngobufebe, ungene ngewindi, umoya ongena kulelo windi makufika imvula, kufika iphepho, wazi ukuthi wavulwa wuwe. So into ebalekile nje, hlalela uJesu uthembekile, hlala uzondle ngokukholeka. Yena ke uyokusuthisa akunikeze konke okufiswa inhliziyo yakho. Ngiyabonga ungaze ngilandela kakhulu bengithi udonsile ngiyazi sengiyadonsa. Amen. Siyabonga kakhulu bazalwane. Hayi asizudla isikhathi sene esiningi ileyo ndaba nje besize ngayo yokufakaza. So ngicela ke ukufunda izwi la eliku 2 Corinthians chapter 5 ekuyilona ke ngizofakaza ngalo. Sifunda verse 17 no verse 18. Lithi ke kanjalo umuntu ekuKristu uyisidalwa esisha. Okwakuqala kudlulile bheka sekuvela okusha. Kepha konke kuvela kuNkulunkulu owenza ukuba sibuyisane naye ngoKristu wasinika inkonzo yokubuyisana. Amen. Injalo ke nje indaba yensindiso. Nami uJesu ngimamukele ngisonta ngoba phela akekho umuntu ongenalo isonto. Akekho umuntu ongasonti. Akekho umuntu ongenalo isonto likama, ongenalo isonto likababa, ongenalo isonto lakubo. Akekho nje. Wonke umuntu unesonto la. Mina ke ngiyakufakaza ngiyaqinisa ukuthi alikho isonto nelilodwa elikwazi ukusindisa umuntu. Alikho isonto elikwazi ukukhipha umuntu emanyaleni. Alikho isonto elikwazi ukuhlukanisa umuntu nobugqila besono. Ngoba phela umuntu mangabe engenayo uJesu uyisigqila sesono. Lisho njalo iBhayibheli. Litho wenza isono uyisigqila sesono. So ke uma nje uhlele ezonweni noma ngabe kuthiwa usonto esontweni elidume kangakanani elaziwayo nelituswayo neliphakanyiswayo, uma ungenayo uJesu wenza isono uyisigqila sesono. Futhi ke iBhayibheli kwathi ngikaLuka libuye lithi konke okuphakeme emehlweni abantu, konke lokho abantu abakutusayo nabakubabazayo, iBhayibheli lithi kuyisinengiso emehlweni kaNkulunkulu. Yonke lento abantu abayiphakamisayo, be it amasonto athile, be it umfundisi othile, namhlanje abantu baphakamisa abefundisi babo, baphakamisa obishop babo, kuthi ugcobo likamfundisi ubani. Awukazi uye kumfundisi ubani akubeka izandla, hayi akayitholi anointing. iBhayibheli lithi konke okuphakeme emehlweni abantu
kuyisinengiso emehlweni kaNkulunkulu. Abefundisi abaphakanyiswayo laba abahlala koSofi inkunzi balanga abahlala ezihlalweni zobukhosi emasontweni futhi sekusele kancane manje bafaka imbhede sithi sikhonza abacambalale vele ngoba kuyisinengiso emehlweni kaNkulunkulu nina abasindiswa lokho enikuphakamisayo. So iBhayibheli ke lithi uma umuntu ekuKristu isidalwa esisha. Insindiso bazalwane nje badebesha bafowethu insindiso impilo. Insindiso akona ukufunda itheology ube necertificate eziqala udonga. Cha. Insindiso ukwamukela impilo kaKristu. Insindiso ukukholwa zonke izinsuku. Ukholwe njengoJesu 24/7. iBhayibheli encwadini yeZaga lithi ungabi nomhawu ngesoni. Bese lithi kepha wena osindisiwe, wena okholwayo, iba sekumesabeni uJehova usuku lonke. Uma umuntu ekholwa abazalwane, ukholwa usuku lonke. Ukholwa 24/7. Uphila impilo yokukholwa zonke izinsuku, akayithathi break. Ngoba ibandla lelivangeli lensindiso lokuphila. So ngesikhathi samukela uJesu, samukela insindiso, samukela ukuphila. Asamukela ukuba wochorus leader. Afuneki uchorus leader ophila impilo yamanyala, afuneki. Akafuneki umshumayeli, asamukela uba abashumayeli, samukela impilo. Akafuneki umuntu oshumayelayo kodwa engaphili impilo yokumesaba uNkulunkulu. Ivangeli lensindiso. Yebo. Makukhulunywa ngevangeli makuthiwa umuntu usindisiwe. Makuthiwa umuntu usindisiwe kusho lokho ukuthi wamukela uJesu, wamukela impilo kaKristu ngomoya ongcwele, wabhabhadiswa emanzini amaningi, uhambe kuphileni okusha. Bese sifuza yena uJesu, simfuze siphiliso kwakhe. Bengaxabanga nje ubufebe uJesu, thina saxaba ubufebe bo. Sathi samukela nje utsofa nako. So ke nami ke bazalwane kuJesu ngamamukela ke. Ngimncane ke ngisafunda uSunday school. Ngamukela leli gama lika Jesu. Elangisiza langiphephisa kuze kuzoba namhlanje. Ukuba ngihlangananga naleli vangeli lokusindiswa, angisho mina lamavangeli agcwele umhlaba kuthiwa ukusindiswa, kodwa abantu basindisiwe khona lapho babuye bajulane khona lapho. Basindisiwe khona lapho babuye baphinge futhi khona lapho. Ayikho into abangayenzi kodwa abantu basindisiwe. Uma ngihlangana naleli vangeli lokuhlukana nesono, ngoba phela yilelo vangeli mina engalithola. Ukuba ngilitholanga lona, ngathola leli lo papa, ngathola leli lo man of God, ngangothi ngisindisiwe, ngigila amahlazi esontweni. Ngoba phela mawungahlangananga noJesu, iBhayibheli ngoba seRoma chapter 1:16 lithi anginamahloni ngevangeli. Ngoba ivangeli amandla, akulona isonto lomuntu, ivangeli ihamba namandla leli. Amandla ivangeli kona amafutha, amandla. Ivangeli kona amanzi, amandla. Akulona isonto. Akulona isonto kwena iministry, ivangeli amandla, ivangeli. Power. Ivangeli amandla kaNkulunkulu okwenze njani? Okusindisa. Musu ukuphatha igama lensindiso ungasindile. Musu kuyenza leyo nto. Musu ukufunda incwadi ezinkulu zoTD Jakes nobani kanti wena njalo usindile ezonweni. Uyigqilaza ngeincwadi kodwa futhi ugqilazwe na izono. Izona ziye incwadi ziyande mashaluvile. Ziyande incwadi mashaluvile, uyisifundiswa. Uyisona esifundile. Ivangeli bazalwane amandla. Ngihlangane nalamandla ke angigcina kuze kuzoba namhlanje. Ivangeli lamandla. Uma ufunda lapha eCilongweni kukhona iculo elunumber 157 elithi lifikile ivangeli. Lona lisitshela ukuthi asilahle zonke izono ngoba zona ziwubuthi. Ivangeli lokusindiswa lixabana nesono. Ivangeli lithi asilahle. Akekho umuntu okholwayo okudinga ngalahle isono. Ndiyokulahla le. Ivangeli indaba yokulahla lokuthi lahla isono, lahla ububi. Kunevesi eBhayibhelini elithi bonke abaliphathayo igama likaKristu abadede kukho konke ukungalungi. Awukwazi ukuphatha igama likaJesu udabo. Kanjani futhi manje? Awukwazi ukuphatha igama likaJesu nomfebe futhi uphethe futhi ngala. Uphethe konke, umphatheli. Don't touch the anointed one. Ayifuneki leyo nto. Yabo bazalwane,
So ke ileyo nselelo nje siyifakayo bazalwaneni abasimaphela kulesi sikhathi esiphila kusona siphila la khona izwi likaNkuluNkulu nendaba yensindiso iyihlazo idelelo into eyenza ukuthi ideleleke indaba yensindiso abantu abathi basindisiwe bebe bengahlangananga namandla insindiso evangeli bengafuni ukuphenduka njalo mebesolwa yizwi bengafuni ukuphenduka balwe alikho icala ekuqaleni phansi noJesu saqala phansi uvuma nje ukuthi Jesu angiboni ngimpumputhi ngivula amehlo amen uyazi bazalwane ukuthi uJesu uma nona senithi niyakholwa nimthela ngehlazo ukuthi uJesu uzile la emhlabeni wachitha igazi wafa ukuze ukuthi umuntu mayesefike kuJesu lithi iBhayibheli abaphelelwa amandla uyandisa ikhweba so lempilo le yevangeli iyacelwa kuyo uJesu amen nawe masusebenza ngokuyimisela ukuthi iqhume phakathi kwakho ngoba ayihambi ngokukhuluma kodwa iya ngokuthi uyaphila yebo umuntu mekhola uba isibonelo yebo akayikhuluma into angeka ikhombe ukuthi kubantu ibukeni yebo uthi uPaul anginikanga amazwi odwa yebo kodwa nganinikeza nempilo yebo so umuntu umekholwa bakithi anishebise nempilo yebo izwi sishebe nempilo yakho uma phakathi kwabantu wazi ukuthi ufana nenyama esesithebeni abantu bazodla yebo ilona ke ivangeli lelo uJesu alifunayo kubantu hayi leli lokucelebrate yebo hayi leli lokuthi ubona abantu bethu uNkulunkulu bekhona ngoba na event yabo was successful akhambi kanjalo lento yenza ukuthi ingabi khona naloku uJesu ayithuma abapostoli ukuthi hambani shumayela ukuthi abantu baphenduke okholwayo abhabhadiswe mase nibeka izandla kubo bonke abagulayo baphiliswe nikhipha amadimoni nihlambulula abanochoko yini nithi movement entsha uma singasaveli izinto uJesu ayithuma abafundi why ama movement amasha engavezi lezinto uJesu azehlele emhlabeni wazoyifela washiya kubafundi abalandela yena ukuthi into efishunyelwayo ukuphenduka umuntu esephenduka menifica abagulayo babeka izandla baphile leyo nto lithe iBhayibheli lami yona incwadi kaJohn lathi lento isiqiniseko sokuthi inkosi isebenza nani uyabosi kanjeni inkosi bese iqinisizwe layo ngezibonakaliso ngezimangaliso lisho njalo izwi lenkosi yebo so mhlolo umuntu okushumayezayo kodwa inkosi ingaqinisa izwi layo ngeyibonakaliso kuhlola ukuthi ngabe usebenza nenkosi yini noma uyisebenzela nephepha lakhe ngoba phela amandla kaJesu asabalapha abantu kwicancer nanamhlanje amandla kaJesu nje asabakhulula abantu ku-HIV nanamhlanje today azikhulule inhlaya umuntu ebesehlanyaziwe wasayinelwa kwasayiloma wahlala kodwa uJesu amkhiphi impumputhi sibona yinto eyenzakalayo leyo kodwa yenzakala ebantwini abasebenza naye uJesu usebenza kanjani noJesu ngokuthi senifinyelele la niphenduke khona kuyaphendukwa kaJesu akusiyona entertainment lento yokholwa akuyona into yokubi celebrate ukhulume waziwe kodwa into yokunikeza abantu uJesu basinde finish akuyonto uhamba uqala ama movement uba yifounder indirect uhlala esihlalo lesikhulu engathi uyashaya ivangeli usindiswa le so siyabonga kakhulu bafowethu mina sengicela ukukhuluma ukugcina ukuze kungamosheki isikhathi kakhulu mina engakusho ukuthi wonke umuntu akayihluphe ngokukholwa ukuthi ukukholwa akukholwayo kuyamjabulisa yini uNkulunkulu and yini indlela yokuhlola ukuthi ukukholwa kwakho kuyamjabulisa uNkulunkulu uyihlola la ezwini ngezwi and izwi mawehlola ngalo uyalikholwa linje ngoba linjalo amen awukwazi ukuthi izwi maselifikile uthi according to study ne research yakho kwakushiwo kwabaseKorinte izwi liyakholwa alikwazi ukusebenza ukukholwa kungekho uma ukholwa noma kuthiwa libhalwe kwabaseKorinte
uma ukholwa udla nezithembiso Zalo. zalabo bantu baseKoriya. Yebo. So bafowethu asimiseleni ngokukholwa sibambe uJesu sinikele kuye ngeqiniso sibe isibonelo ezweni elibhubhayo. Ngicela ufunda ivesi mase. Elokugcina nje ivesi mina engibalelisa ngayo. Izaga u22 uverse 14. Yes. Lithi umlomo wowesifazane ondindayo ungumgodi ojulile. Yeah. Othukuthelelweyo nguJehova uyakuwela kuwo. Angiliphinde. Umlomo wowesifazane ondindayo ungumgodi ojulile. Yeah. Othukuthelelwayo nguJehova uyakuwela kuwo. Amen. Abanye abantu ungababona befeba kangaka kanti sebethukuthelelwe uJehova. Wabe sesebenzisa lo wesifazane ondindayo abakhona nasemabandleni ukuthi wonke lamadoda athukuthelelwe uNkulunkulu awele kulomgodi aphonsele khona. Manje ke ukuziqhelisa kulento yokuthukuthelelwa uJehova ungazi uwele kulomgodi wokundinda. Ukuthi wamukela igama likaJesu ubhabhadiswe. Uma ngabe sewubhabhadisiwe ube suphenduka ushiye izono onjengami nje obengabe osene responsibility ngenxa yezono zakhe abesaqhubeke ondle. Yep. Ngoba phela sikhathele ingcebo ezingondli. Umuntu vele uthi uyambona umithise last week sethi ushada nenye intombazana akasayondli yanga na imithisi. Ondle ingane zikhale entabeni umuntu useshadile. Ushitha ama-3 piece kodwa akondli. Ukuthi kuyakhombisa lo ukuthi akaphendukanga. Amen. Ngoba umoya mephendukile ngithi akashade kodwa ngithi bephendukile bezondla ingane. Amen. Responsibility. Amen. Ngiyabonga. Hayi siyabonga kakhulu ke bazalwane bekuyilokho. Siyathemba ukuthi asizidlanga isikhathi selesiningi futhi siyathemba ukuthi amazwi onke besiwakhuluma la azoyithola indawo enhlizweni zenu. Ngizocela ke sivale sihlabelele number 6 lapha emacilongweni. Sihlabelele number 6 ke bese ke siyavala. Amen. Masihloko misimbongo namhlanje sindumise uJesu inkosi ngaluthando lolu olungakaya asithanda ngalo thina la. Haleluya, zingelosile, zisho haleluya, vuma umfanele, Jesu yena yedwa nje, ukubongwa lapha nangale. Bashudwendwe kasilo noluthendwe alubona uJohanele. Makabongwe uJesu nathi sisho njalo ngoba wasifela thina la. Haleluya, zingelosile, zisho haleluya, vuma umfanele, uJesu yena yedwa nje, ukubongwa lapha nangale. Halalani nonke angathuluba oluzwi luthando lwakhe noma zitilika izintabana
ngiyavuma umfanelo uJesu yena yedwa nje ukubongwa lapha nangale. Amen.